Attention, please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Spirit. Stay with us from Monday to Sunday. Siguphathele content eshisayo, education, economy, social issues, Africanism, religion, culture, entertainment, and all community-based content. Only here on Insimbi Online Radio. Insimbi edlezinye kayigobi, yahlula amarashiya. Listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Insimbi edlezinye kayigobi. Attention, please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Spirit. Stay with us from Monday to Sunday. Siguphathele content First there was a secret chord that David played and pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lead. The barefoot king composing hallelujah, hallelujah.
If they were strong, what you need to prove. I saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair. She pulled your throat and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah. Attention please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Maybe there's a God above, but all I ever learned from love was how to shoot somebody who are true, yeah. It's not a cry that you hear at night. It's not someone who won't see the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. It is a beautiful weekend, a beautiful Saturday namhlanje emsazweni Insimbi Online Radio. Kanti ke ngisho nje ukuthi isikhathi manje siqopha kona ukuthi ke u31 imizuzu ushayile ihora lesine, 31 minutes after the hour of 4. Kanti ke 6 namhlanje enyangeni kaMarch ngo2021 lami igama kusiphelele uCheklas Ngingi wakaXaba phathele uhlelo lomnandi kakhulu lasesho mnandi kakhulu ke sithi the weekend groove baby. It is the weekend groove khona emsazweni wakho uhamba phambili Insimbi Online Radio tholakala ku Facebook. Kanti ke angikutshela nje ukuthi uhlelo lolu olujwayele ukuthi libanjwe uyena lapha ke uthando the LOVE akekho ke usabambekile usanenkinga ezincane kodwa uzobuya nje noma ikanjani akuphathele ke ihlelo noma ke uhlelo lwakho ke kahle kamnandi kakhulu. Uyabona ke namhlanje singene ngo George Frederick remix liyana ye George Frederick uthi hallelujah. Kanti ke udle oqeda kwezo nje manje i-remix futhi lapha ke iculo eliculwa uyena lapha ke J Buckley i-remix nakhona futhi isihloko sithi hallelujah. Ngithe ke ngikudlalele nje ingoma ezimbili ezinezihloko ezifanayo kodwa ke ezishayo ngeindlela ezahlukahlukene sikufake kamnandi kuyona ke i-weekend njengoba sazi ukuthi ke ziningi izinto ezenzakala ezweni sakhile khona nje kuningi kuyaphithizela kuyale nale. Kanti ke futhi sesiku level 1 njengamanje we lockdown asazi ke lokho ke ukuthi ke kusiphathele ini njengoba siyezwe kuthiwa ke no wave 3 we coronavirus uyeza bathi ke awuzibekile phansi ne vaccine iyakhulumisa indaba yayo iphumile abanye sebeyaqalile bayithathile abanye basayitesta. Yabona nje ziningi izinto ezikhulunywayo kodwa ke sithemba ukuthi ke impilo iyona ebalekile kubona bonke abantu. Sithemba ukuthi abantu baseyihlonipha imigomo ye lockdown basawagqoka ama mask basasanitizer futhi ke basayiqinisekisa i-social distancing. Ngake ngengapha bese mangibuya sokudlala lapha nayo DJ Cleo featuring lapha ke uDJ Hwatwati bethi goodbye. Kanti mangibuya lapho sobe sekudlalela ke i-remix eyenziwe yena lapha ke uProti yayo lengoma ethi goodbye emsakazweni Insimbi Online Radio. Sawubona umuntu osanda kuvula umsakazo. Attention please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Stay with us from Monday to Sunday. Sikuphathele i-content eshisayo, education, economy, social issues, Africanism, religion, culture, entertainment, and all community-based content. Only here on Insimbi Online Radio. Insimbi ezinye kayigobi, iyahlula amarashiya.
DJ Cleo featuring laphana DJ Watwati basho mnandi kakhulu ke bathi ke goodbye remix le emnandi kakhulu eyizwayo emsazweni wakho insimbi online radio ke masibuya nje ngapha na kanjani sobe sesikudlalela laphana ke futhi i remix eshayo yena laphana ke uProti yayo lengoma le esho kamnandi kakhulu ke ethi ke goodbye umsakazo insimbi online radio mningi ke umculo siphathela wona khona udladla mshunqisi featuring laphana Sparks Bantwana ukhona naye futhi Sparks Bantwana kanti ke futhi ke zikhona nezindaba ikhona nemix noma ke yes mix yakhe laphana ke uProti yazisinikeza yona emsakazweni insimbi online radio sanibonani Attention please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Attention please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Insimbi ezinye kaiko. Attention please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Attention please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Stay with us from Monday to Sunday. Attention please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Stay with us from Monday to Sunday. We fascinating content, exercise, education, economy, social issues, Africanism, religion, culture, entertainment, and all community-based content. Only here on Insimbi Online Radio. Insimbi ezinye kaiko. Yashula amarashia. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Insimbi ezinye kaiko.
zonke izinto zenzeka khona la emsakazweni wakho insimbi online radio DJ Cleo featuring DJ Watwati kanti ke le remix enziwa yena lapha ke DJ Pro T esho mnandi kakhulu ke bathi ke goodbye emsakazweni insimbi online radio. Sawubona mawuthi usanda kuvula umsakazo wakho mawuthi usanda ngena nje manje usanda ngena ku Facebook siyakubingelela sakwamukela sithi hlala nathi sihlale nawe kuyoze kulamule sona leso sikhathi ekuyisona ke esisihlukanisayo isihlukanisa thina sobabili right. Ake ngikubhekele nje izindaba ukuthi nje manje izinto ke ngabe sihamba kanjani ezindabeni. Isikhathi nje manje siqopha ukuthi ke u46 imizuzu ushayile ihora lesine emsakazweni insimbi online radio. Asiye ngapha bese ngibuye ngikunikeza udaba kuyilona ke sithi ke namhlanje lusematheni ke kakhulu. Siqwala izindaba siwele imifula seqe imingcele sithi ungatha izindaba ezihlabahlosile eyinoju eyinomsoco asihluzi asichimile sikunika zona zinje ngoba zinjalo sithi ngeso elibanzi izindaba zomphakathi. Kanti masikubhekela nje ngokukhulu ukuphuthuma lokho ukuthi ke lo udaba luhamba phambili sithola udaba la luthi ke kusolwa ukuthi ingxabano yezandane eholele ekutheni isoka liqenye libulale umama wengane yalo maqedela uziphonsa kujantshi lashayiswa isitimela lashona eClarota eMariannhill ngolwesibili ebusuku. Kusolwa ukuthi umnumzana uTalente Dlamini onemnyaka u26 ubudala ubulale unkosikazi uBuhle Cele onemnyaka u25 ubudala waseDesai abanengane enonyaka naye. Unkosikazi Cele tholakala sebanda igazi namagwebu uphuma ngamakhala elele ebheke phezulu embedeni futhi ke ebambe ummese ngesandla. Dlamini usaqonge umufi ntambama wase eyohlala nabangani bakhe engemnandi emoyeni wagcina ehambe kubona engumuntu nje othengela omunye wabo ugwayi kanti useyozibulala. Ekamelweni lika Dlamini kutholakala intambo kusolakala ukuthi uqale wazama uzikhunga ngayo kwasho ukuthi mude uphahla lwendlu luseduzane. Abezindaba bathole ukuthi ke uDlamini shiye incwadi abevalelisa kuyo emndenini wakhe esho ukuthi uyoziphonsa ke esitimeleni. Thumeleni abangani nobhuti bakhe imiyalezo ngefoni evalelisa kubona kuvele ukuthi bebungasebuhle ubudlelwane balezi izithandane kangangoba uDlamini besehlala ngongaphatheki kahle kuthiwa esho ukuthi uzozibulala kodwa ke angabikho omunakayo. Umndeni kamufi uthi usashaqekile futhi uphoxekile into eyenzeke ngokuzuma emagcekeni ke omuzi. Udadewabo kaDlamini unkosikazi uSimangile Dlamini uvumile ukuthi lezi izithandane bezinakho ukhelizisana zibuye zixolelane njengezinye izithandane ubengazitsheli ukuthi ke kungaze kuphethe ngalendlela. Uthe abangani bakaDlamini ibona bakhahlele isicapha sendle yakhe ngemuva ukuthola imiyalezo abathumelele yona kanti bazoyithela phezulu kwesidumbu sika mama wengane. Lo mndeni uthi uhlale nesidumbu sikankosikazi uCele ubusuku bonke kukhona namaphoyisa nomakhelwane kulinde imoto yasemakhazeni ezeke yafika izolo ngabo 9 ekuseni. Okhulumela amaphoyisa uNatali uKapteni uNqobile Gwala uthe kuphenywa icala lokubulala emuva ukutholakala isidumbu sowesifazane endlini ebesingena amanxeba emzimbeni. Kapteni uGwala uthe kuvulwe idokodo lokufa komuntu okutholakala isidumbu sakhe estation sesitimela saseClarota. Uthe ke kayaziwa imbangela eholele kulezi zehlakalo zombili kanti ke futhi sizolubuka nje olunye udaba olukhona la emsakazweni wakho insimbi online radio sikutshele ukuthi ke izinto ngabe ke zihamba kanjani. Njengalokhu ke sitomula udaba lapha nako oluthi ke sinconywe nxa zonke isinqumo seParliament sokuphasisa umthetho olawula imishado yesintu. Ngolwesibili amalungu eParliament avotele ukuthi ushintshwe lo mthetho ukuze unikeze amalungelo alinganayo abesifazane abashade ngokwesintu. Shintshwa komthetho kulandela isinqumo senkantolo yomthetho sisekelo sango2017 esathola ukuthi umthetho ubandlulula abesifazane abashade ngokwesintu sekusezandleni zikaMengameli uCyril Ramaphosa ukuba ke awusayine ukuze uqale ukusebenza. Sazi kwezamasiko solwazi
Sihawu Ngubane sithe njengoba izwe selibuswa ngontando yeningi bese kufanele ukuthi ushintshwe lo mthetho. Echaza uSolwazi Ngubane uthe bayazi ukuthi ngokwesiko amandla amaningi abakunkosikazi wokuqala, uthi-ke noma ubaba efuna ukuthatha unkosikazi wesibili bekufanele ukuthi acele unkosikazi wokuqala. Uma eshona ubaba bekuba unkosikazi wokuqala wengafa. Lokho-ke wathi kuyahlupha ngoba nabanye omama nabo banezingane ezinezidingo okufanele-ke zinakekelwe. Isazi kwezomthetho uMnumzane uMpumelelo Zikalala Attorneys uthe kufanele ngabe kade washintshwa umthetho, wakhala ngokuthi ubucindezela-ke besifazane. uZikalala uthe mina ngeminye imithetho kulelo kusafanele icutshungulwe, wathi ayihambisani nesikhathi esiphila kuso. Onohlelo lwesithembu umabona uDumusa Mseleku uthe lesinqumo sePhalamende siwukunqoba kubo bonke abasesithenjini. uMseleku uphawule wathi lokhu kuzosiza ekutheni uma indoda ihlulekile ukwenza kube nokulingana ekhaya isaphila, umthetho uzokwazi ukwenza kube nokulingana uma indoda ingasekho. uMseleku uthe lesi sinqumo somsiza kakhulu emzamweni yakhe ukubuyisa isithunzi sesithembu. Kanti omunye wabesifazane unkosikazi wesibili esithenjini ucela ukuba igama lakhe lingadalulwa uthe lo mthetho uzomlekelela kakhulu. Kepha omunye wesifazane oshadele esithenjini ucela ukungavezwa uthe lo mthetho uzofika emuva kwendaba. Lo wesifazane uthe mhlawumbe ukuba umthetho waphasiswa eminyeni u10 edlule ngabe kukhona akutholayo emafeni omyeni wakhe. Khona manjalo namaqembu ezepolitiki akushayela ihlombe ukuphasiswa komthetho. Sotswebhe ANC unkosikazi Phemi Majordina uthe lo mthetho ukhombisa ukuthi ANC izimisele kanganani ukuvikela amalungelo abesifazane. le-IFP uMnumzane uRussell Cebekhulu lithe kuyihlazo ukuthi iPhalamende lilinde ukuthi kuze kube nesinqumo senkantolo ukuze liphasise lo mthetho. Ilungu le-UDM uMnumzane Nqabayomzi Kwankwa lithe lo mthetho uzosiza ekuvikeleni amalungelo abesifazane. uKwankwa ubeke wathi kunezigama eziningi abazaziyo lapho-ke bethola ukuthi-ke umama bekade eshade iminyaka usale ngenalutho uma sekushone-ke ubaba. Ilungu leCOPE uMnumzane uWilly Madisha Loka Hong lithe lona lo mthetho uzoshintsha umkhuba ukuthi unkosikazi omdala abhozomele wonke amafa emuva kokushona kwababa wekhaya. uMnumzane uJames Selfe we-DA uthe umthetho awubavikela abesifazane abakhetha ukuphuma kule mishado. Ngonyaka odlule ishayamithetho saKwaZulu-Natal sayalela izithunywa zaKwaZulu-Natal kwindlu yomkhandlu ezifundazwe ukuthi zifotele ukuthi uguqulwe lo mthetho uma sekuvotwa ePhalamende. Sizibambe lapho-ke lezi ndaba sisho-ke ukuthi-ke ezinye uyakwazi ukuthi uzithole khona la emsakazweni wakho-ke Insimbi Online Radio, umsakazo ohamba phambili khona la esifundazweni nasezweni nje lonkana laseNingizimu neAfrika. Siqwala izintaba siwele imifula seqe imingcele sithungatha izindaba ezihlabahlosile eyinoju eyinomsoco asihluzi asichimile sikunika zona zinjengoba zinjalo sithi ngeso elibanzi izindaba zomphakathi. Kanti-ke ungakwazi-ke nawe ukuthi-ke udlulise ukuphawula kwakho khona lapha kuma-comments usitshele ukuthi-ke ngabe-ke owakho ukuphawula kuthini ngazo-ke lezi ndaba ikakhulukazi-ke lolu-ke lwesithembu noma-ke lokuphasiswa-ke kwaso-ke laphana-ke isithembu kunikezwa abantu besifazane amalungelo-ke athe xaxa. Abanye bangakhuluma bakhale ngokuthi vele abantu besifazane banamalungelo amaningi kunawo abantu besilisa, kungani bephinde banikezwa-ke amandla kuwona-ke lo mthetho. Kanti-ke omunye uzothi cha bese kufanele ngempela ukuthi abesifazane babhekelelwe nabo bakwazi ukuthi-ke bangabi nenkinga uma-ke besesithenjini, kakhulukazi uma ngaba kwenzeka kudlula-ke loyo-ke osuke-ke ewubaba noma inhloko-ke yekhaya, kungabe sekusala yonke into emntwini oyedwa, kube khona futhi nabanye abesimame abeze ngento efanayo emuzini. Siyacela-ke ukuphawula kwakho ukuthi ubhale lapha kuma-comments, sobe sesenza isiqiniseko-ke sokuthi siya-interacta khona, siyaxoxa sizwe ukuthi-ke wena owakho umbono ngabe-ke uhamba kanjani. Yilezi ndaba nezinye indaba eziningi kakhulu ozokwazi ukuthi-ke uyithole khona la emsakazweni wakho-ke Insimbi Online Radio. Bathi-ke igobi ngoba yona yehlula amarashiya. Ngizoya ngapha ey'tolo bese mase ngibuya ngikunikeze nje umculo omnandi kakhulu. Igama ngiyosiphelele nguChuck
class ngingwakwaXaba, kanti lo uhlelo i-The Weekend Groove emsakazweni wakho ke Insimbi Online Radio. Attention, please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Attention, please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Stay with us from Monday to Sunday. Sikuphathele content eshisayo, education, economy, social issues, Africanism, religion, culture, entertainment, and all community-based content. Only here on Insimbi Online Radio. Insimbi edlezinye kayigoli, iyahlula amarashiya.
insimbi ezezinye kayigo. Attention, please. Attention, please. Attention, please. Attention, please. Attention, please.
You are listening to Online Radio Live on Facebook. Attention, please. You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Stay with us from Monday to Sunday. Siguphathele content eshisayo, education, economy, social issues, Africanism, religion, culture, entertainment, and all community-based content. Only here on Insimbi Online Radio. Insimbi edlezinye kayigobi, iyahlula amarashiya. Njalo nje indaba khona la emsazweni wakho Insimbi Online Radio kayigobi yehlula amarashiya. Sikuphathele zonke izinto ezimnandi, izinto ezikhala kahle njengoba uzwa namhlanje nje usuku nje le entertainment. Asikhulumi kakhulu kodwa nje sikunikeza ingoma kuphela sithi less yaba yaba, more music, less yada yada, more music. Kanti ke ingoma uqeda kwezo nje manje uMr Brown lapha yana ke featuring uMakhathi bethi thando lwami nguwe. Emva kwalokho noma ngaphambi kwalokho uzwe lapha yana ke uSparks Bantwana featuring uDJ Sox. Besho mnandi kakhulu ke bethi qolo lami ngibambe. Kanti ke ngaphambi kwalokho futhi uzwe lapha ke uhlahla mshunqisi esho mnandi kakhulu ke ethi ke dolo lami emsazweni Insimbi Online Radio. Isikhathi manje siqophethi u18 imizuzu lishayile ihora lesihlanu, 18 minutes after the hour of 5 emsazweni Insimbi Online Radio. Mawuthi usemgwaqweni ya driver nje manje isiqiniseko sokuthi uphephile. Siyazi ukuthi ke mangabe ungena ku Facebook kwazi ukuthi uyithathe ifoni yakho uyibeke lapha yana ke escreenini, bese uwazi ukuthi ke futhi ke uconnect kwi Bluetooth kwi speaker esikhulu ulalele umsakazo Insimbi Online Radio. Injalo nje indaba. Kanti mawufuna ukukhangisa ungasithinta lapha ku insimbi_online@gmail.com, insimbi_online@gmail.com, noma ungifonele ku 073 9015 076 073 9015 706. Angike ngapha mangibuya kudlalela imix ya Pro T. Noma ngavala sina songena kuvaliwe, noma ngavala sina songena kuvaliwe, noma ngavala sina songena kuvaliwe, noma ngavala isazosha wicked dance, noma ngavala sina songena kuvaliwe, noma ngavala sina songena kuvaliwe, noma ngavala sina songena kuvaliwe, noma ngavala isazosha wicked dance. Ngivule mshayeli, ngivule mshayeli, ngivule mshayeli, ngivule mshayeli. Ayikaqali phansi, ayikaqali phansi, ayikaqali phansi isazosha wicked dance. Ayikaqali phansi, ayikaqali phansi, ayikaqali phansi isazosha wicked dance. Mele siqale phansi, mele siqale phansi, mele siqale phansi isazosha wicked dance. Mele siqale phansi, mele siqale phansi, mele siqale phansi isazosha wicked dance. Noma ngavala sina songena kuvaliwe, noma ngavala sina songena kuvaliwe, ivule mshayeli, ivule mshayeli. Noma ngavala sina songena kuvaliwe, noma ngavala sina songena kuvaliwe, ivule mshayeli, ivule mshayeli.
Shall we get down? No matter Tina songena kuvaliwe No matter Tina songena kuvaliwe Ivule, ivule, ivule mshayeli Ivule, ivule, ivule mshayeli No matter Tina songena kuvaliwe No matter Tina songena kuvaliwe Ivule, ivule, ivule mshayeli Ivule, ivule, ivule mshayeli indaba yokuphumana niphumanana indaba yokuntshontsha lamasela lawa Honorable asinaphele samusikhathi Mamkhawula into eyenzekani awukancane le ngishayidiyeni Send me to my means, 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 to my means. Send me to my means, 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 to my means. Send me to my means, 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 to my means. it's too much no it's Fight! Online radio live on Facebook. All the bad news last night while you and I were sleeping, the price of petrol hit a record high, pushing the price to over 15 rand. too much no it's By the flames. One on the beat.
umsakazo wensimbi online radio kayikobi yahlula amaRussia mntanami kanti it is the weekend groove baby kama ngumphathi usiphelelo kaXaba shikunona shikubo sashibampo fashion ke sayishukuteka lethilwana kube mnandi kube njalo ngithemthu wafasela amateko futhi uphephile ngalesi sikhathi njoba ke njengamanje ku 5:30 emsazweni wakho insimbi online radio driver safe wenze short nesiphuzayo asikulimazi yasibi ingozi kuwena kodwa sekujabulisa ngaso sonke isikhathi Protea Ultra Selection. Yo-30 mizuzu iqalile umdlalo laphana phakathi kwe-Orlando Pirates kanjalo nayo ke laphana ke i-Chippa United score iqanda ngapha neqanda ngale kanti Kaizer Chiefs futhi izodlala nayo laphana ke iPetro di Luanda emidlalweni we-CAF Champions League awukaqali ke lo mdlalo uzoqala nje kungekudala kanti ke uzobe seke uyawathola ama-updates na kanjani kusasa noma ngomsombuluko ekseni emsakazweni insimbi online radio ohlelweni The Breakfast Bar. Mhlambe uDJ nawe uyakwazi ukuthi umixe ingoma zakho ungasithumelela ku insimbi-online-radio@gmail.com insimbi-online-radio@gmail.com noma ku 0739015706 lapha ku WhatsApp ukwazi ukuthi ke usithumelele nawe ke imix yakho sidlale emsakazweni wakho insimbi online radio ngoba sithi local is like air. Weskin fully gated. Uwamila. Westala fully gated. Uwamila. OJ fully gated. Show my juice. Yeah, you're the man and you're running around. Your business was all over town. You had the fun and you always were out and making me look like a clown. When I eat dumb or shit, when I eat dumb, when I eat dumb or shit, when I eat dumb or shit, when I eat dumb, when I eat dumb or shit. Now I'm the girl with the crown. I'm rocking the crowd. Now I'm ambassador now. I might just go and get down. Now that I'm out, I might just buy the whole round. When I eat dumb or shit, when I eat dumb, when I eat dumb or shit, when I eat dumb or shit, when I eat dumb. Yeah, send us to power when you got a dancing. When I'm the team, nothing back on the wind. They hit the fuga, just hit it by me. If you run, I'm gonna my way. When I eat dumb or shit, when I eat dumb, when I eat dumb or shit, when I eat dumb or shit, when I eat dumb, when I eat dumb or shit. Before to rest, before to rest. Aviola liwa Protea, I sound it boy. Now that I'm over you now, I'm making a move. I'm out and I'm telling you ciao. Now I won't be turning around. I'm sorry you lose. I'm lost and I'll never be found. When I eat dumb or shit, when I eat dumb, when I eat dumb or shit, when I eat dumb or shit, when I eat dumb, when I eat dumb or shit. I walk in and I get into the center. I'm wildin' and I do it for the camera. To me and your girlfriend, who does it better? Who's gonna hear me saying it? Some of those who sold out to the regime are here. And what is funny, mama, is that they are crying the loudest. Nake sina siyavalelisa ngalesi sikhathi sithi nje usale kahle bene weekend emnandi section mix yakhe la Protea kodwa ke seyaphela ubuhlelo sele maphethelweni bye bye sikuthanda wuri. I'm waiting for a signal. I'm waiting for a signal. I'm waiting for a signal. I'm waiting.
waiting for a signal.